uma uluswe lo malusi kufanele ukuthi ufake la engqondweni ngoba lento inkinga nansi uma njengamanje ngingabiza la ngusisi wami ngentsha ngithi ke uyintsha ngafanele ukuthi asukume azimele ebhekane nami mathupha ngezathu sokuthi sengimbize ngentsha. Ikhona into ethi emazwini siyakwazi ukuthi sibone umyalezo emazwini. Kukhona izinto esizibonayo. Uma ngabe ngithi uyintsha uzosukuma afuna ukulwa nami ngoba uyayazi ukuthi intsha injani. Ngiyamedelela kodwa kunzima kakhulu uma ngifika phezulu komuntu ngithi ke ubusisiwe ukuthi abambe leyo nto leyo aka-react kodwa uma ngathi uyintsha manje ngamfanele ukuthalo ngoba uyayibona intsha kodwa uyahluleka ukubona into yokuthi ubusisiwe. Uma kuthiwa ngiyakuba nawe angiyiki ukushiya umuntu uyahluleka ukwamukela leyo nto ngokukholwa ngesizathu sokuthi siyabambezeleka lapha ngizothi siphuphuthekisiwe la ekholweni ngoba uma ngempela ubheka into yokuthi uyakwazi ukuthi umuntu a-react uma ebizwa ngentsha kodwa uma sekufika ekuthenini abambe lezi zakwaNkulunkulu kunzima ukuthi a-react kuzo ngokukholwa. Kodwa uma ngithi uyintsha uyakholwa ukuthi ke uyintsha futhi ngimdelelile mangabe ukuthi ngimbiza kanjalo. Manje nami ngizosho le nto leyo ukuthi onendodana yena unobufakazi and indodana iwumalusi uma ukuyo kuqinisekisiwe kulothe ezincwadini udinga umuntu ozoyibamba lento ngokukholwa ukuthi akekho umuntu ongamhlwitha esandleni sikaBaba. Awuthingandi kakhulu onendodana unobufakazi. Umalusi omuhle oze ukuba sibe nokuphila okuphakade. Ikhona into esekuphileni okuphakade. Ikhona into esekuphileni okuphakade. Kuphakade lokhu kuphila futhi akushintshi ukuthi kuphakade. Akulahleki bazalwane. Ngike ngafunda ngihamba eminyakeni ngathola into yokuthi ke insindiso ayilahleki bazalwane. Uma uyamukele kahle usindiswe ngomusa. Insindiso ayilahleki noma umuntu engawa kodwa ukuthi usindisiwe akupheli. Uma nje ngingaboshwa mina namhlanje ngivuke ngidlengula umuntu noma ngenze ini embi engenza ukuthi ngiyoboshwa akuzukuphela ukuthi usingayi ngingwakubo ngimase mndenini mina nethi nje ngiboshiwe. Fanele ukuthi bahambise isinkwa ukuhambisa kwabo isinkwa kimi ejele akusho ukuthi bayangivuna ukuthi ngoba ke ukwenzile lokho manje siyakuphikela or kanjani ngoba phela ngingwakubo kodwa ke kufanele ukuthi isijezo ngisibambe lesokuthi ke ngonile ngibambe isijezo kodwa into yokuthi ke ngingwakubo la nto le ngeke izishintshe. Into efunakalayo uma umuntu onile ilele yokuthi azi ukuthi uma sona manje sinommeli noma umuntu esemosheka kangakanani kodwa sinommeli. Uma uJesu eba ummeli lo muntu loyo ongummeli uhlale efuna ukuthi noma ngabe unecala elingakanani kodwa khululwa. Uma ngabe umuntu engummeli noma ngabe bukhona ubufakazi bokuthi nawo amavidiyo nguwe lo wonile kodwa uma kukhona ummeli ecourt into akayishoyo emlonyeni uthi lona makakhululwe. Ngike nafika mangifunda ngabona enye indoda ibuza ukuthi phakathi kwalaba bantu ababili ngikhulule bani.
kuvela ukuthi bathi mabakhululelwe lenenye indoda ngoba lona umuntu ungumeli wangena yena endaweni yale ndoda ngoba le ndoda kwakuyifanela ukuba lapha yayikhona. Ungumeli uJesu noma ngabe sone kangakanani kodwa yikho manje into esivimbayo ukuya kuNkulunkulu. iBhayibheli liveza ukuthi indwangu ake ngithi isihenqo sadabuka ukwenzela ukuthi kube lula ukufinyelela kuNkulunkulu ngaphandle kokuthi ngize ngilinde ukuthi ngizoya kumholi wami mina angithandazele noma ngizothembela kumthandazo kamama. Kodwa manje ayisayivulekile ukuthi lona lowo ofunayo ukuza kuNkulunkulu kufinyeleleke kuye. Amen. Onendodana unobufakazi. Ubufakazi bulapha endodaneni bokuthi ke uma ufumene yona kuphelelisiwe kuthiwa ingumaluso omuhle. Idela ukuphila kwayo lokho ukuphila kwayo kunikeze ethini. Yazi ukuthi nayo lena iyafuna ukuthi ngathi sengingakhuluma ngayo lokuthi ukuphila kwayo ikunikeze ethini. Uma ithandaza lapha encwadini ngokaJohane verse chapter 17 ithi uNkulunkulu ngikhazimulisile wena ngikhazimulise manje bese ithi inkazimulo onginikile yona ngibanikile yona ngoba ngaphambilini umuntu wadalwa. Uma umuntu edalwa ngomfanekiso kaNkulunkulu ephelelisiwe ekufaneni noNkulunkulu. Kodwa kwafika isikhathi lapho khona umuntu enquma ukwenza okuphambene nentando kaNkulunkulu. Uma enza okuphambene umuntu utshelwa uSathane ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi nifane naye. Already umuntu udaliwe ngomfanekiso kaNkulunkulu uphelele kodwa kufika umyalezo wokuthi ufuna ukuthi ningafani naye. Manje ukuze nifane naye nina